Sonchumeya Shama Sumeya wami waseBaqulusini amakhansela ahloniphekile zinduna zenkosi ngiyabingelela induna zenkosi ngiyabingelela kuma ward committee khona COO waseZululand, Municipal Manager waseBaqulusini, i-administration yakwaCopter, i-administration yaseZululand, i-administration yaseBaqulusini. Ngiyabingelela obaba, omama, abafowethu nodadewethu sanibonani. Namhlanje usuku olukhulu kodwa ludlange ngokushisa. Namhlanje ngizonemukela ngaphansi kwemikhakha nje emithathu share. Sihlanganela ukuba umhlonishwa umeya waseBaqulusini azokhanyisa ugesi okade ufakwa la eMkholokotho kwaMashiyane kwaMakhukhula kwaDonso wakhe. Kodwa futhi umhlonishwa umeya waseBaqulusini wasakhela ihholo la ozolivula namhlanje. Okwenza ke ngithi usuku olukhulu namhlanje. Ngithi usuku olukhulu ngoba shene ufika lapha nje uzama umsebenzi omkhulu emva kwempi esiyithatha iminyaka. Shene laba bantu abala phambi kwakho kusukela kusungulwa inkatha ngo-1975 bama lenkatha. Kodwa laba bantu abaphambi kwakho shene azikho ivunguvungu ezingakaze zibehlele, azikho inhlamba ezingakaze zibembathe, alikho ihlaya elingakaze libahleke, kodwa bama nenkatha. Kukhona abantu ebebethi inkatha inqole engahambi, inqole emile. Bathi laba bantu uma lenqola yenkatha imile nathi soma nayo. Kwathiwa hayi lenqola ayisenamasondo. Bathi laba bantu hayi yithe sowafaka amasondo. Ngimila mphakathi wakwa-Ward 4 inzondo ebibhekiswe kimi nguhulumeni okuholwa yi-ANC iyashaqisa. Ngizonitshela ukuthi ngisho la shene bekuthi mase kuzolethwa iproject lakwa-4 oqala beyivimba inkosi uZondo athi ngeke la ingene. Ihambe intuthuko ibuyele emuva. Bekho abantu bakwa-4 shobane soma nawe. Ngisho ngikusho lokhu ngoba ngiyona indoda enama share, angiyona indoda elivaka, angisadlutho. Ngo-2007 kwaphasa iproject yezindlu kuze kube namanje share izindlu azizakhiwe. Yini vele kuthiwe uward bani, kuthiwe uward 4, kuthiwe ngeke. Ukhuluma ama-officials aseMaritzburg bethi laba bantu singamane singayitholi lezo zinto babizwe ningirekhode
babizwe lapha enkantolo kwaZola. Kuthiwa ngeke inkatha ifake intuthuko. Bethi laba bantu mashobane soma nawe. Ayikho inhlamba shene singaze sithukwe ngayo. Ikhansela lani lelothuvi, akho gesi, akho mgwaqo, akho manzi. Bethi laba bantu yabona ke lethu linjalo. Ugesi shene obufa kwakhokha. Ngaleso sikhathi uMPC bebuhlomuka. Ugesi okufanele nginikwe wona engangifakela isicelo imizi ewu400 yaphasa. Kodwa kuthema sekufanele kuqalwe inhlelo kwathiwa yiliphi lelo wodi. Kwathiwa hayi ward 4 kwathiwa ngeke. Ngenhlanhla khona ama-officials shene akwakho kuthabe khona. Lento engishoyo ayayazi. Zancishiswa inamba kwathiwa hayi sobafakela u100. Wafaka ugesi lapha phezulu kwadonsi wakhe. Kwakufanele sifakelwe imizi ewu400. Laba bantu bathi noma ngabe nisifakele u10 sizoma la simikho. Ngiphakama-ke la zinduna zenkosi ngoba thina enkatheni noma ngathiwa inkosi kwenyanya kanjani hayi thina siyayithanda ngoba amakhosi akhona ngenxa yenkatha. Iy'nduna zihola imali namhlanje ngenxa yenkatha noma ngabe kuthiwa zona ayisiyi inkatha kodwa zihola ngenxa yenkatha. Amen. Uma kufanele siyovota ngo-1994 ngomhla ka-27 April, i-IFP yahamba yathi ngeke lingenele ukhetho ngoba kule interim constitution akukhulunywa ngobukhosi. Buzoba nasiphi isithunzi, buzokwenzani, buzobamba liphi iqhaza kuhulumeni omusha. Samasha saya eShell House manje seku-Lithuli House siyothi cha olwami ukhetho uma kungakashiwo ukuthi ubukhosi bukaZulu induna obaba nomama bazobamba liphi iqhaza kuhulumeni omusha. Uma shene sihambe emgwaqeni phezulu lapha kwaqhamuka imvula yenhla sidutshulwa kwasala abantu abawu-81 abasale enkundleni. Labo bantu babeyokwenza babeyolwela isithunzi sobukhosi ney'nduna bukaZulu. Ngomhla ka-19 April 1994 emveni kokuba inhlangano yezizwe sithumele uProfessor Washington Okumo ukuba azoba yingxenye yabaxazululi ngobumi ayephingayi okhethweni, kusho ukuthi kuzoqhubeka ukuchitheka kwegazi bekhona. uProfessor Washington Okumo wahlanganisa inkatho eholwa umntwana waphinde angene uDe Klerk kanye noMandela. Yilabo kwavunyelwana khona ukuthi hayi IFP ngene okhethweni ngoba uma nje ukhetho ludlula sizohlala phansi silulungise udaba olukhalisa i-IFP lokuthi amakhosi azobamba liphi iqhaza kuhulumeni omusha. Kwaku-3:30 ngaleso sikhathi imemezela imbabazane kaMahata, ememezela uMabhanga walingana nabafokazana, ememezela ukuthi inkatha isiyamngena
ngo-7 yalingenela inkathi ukela. Ngiyisho lani lento shele, ngiyisho ngoba mphakathi walaba Ward 4 athi amagagethi lathi noma ngabe izindlu ezodala kodwa kusekhaya. Emveni kwalokho akekho wayihoya kuze benamandla amakhosi azithombe nje. Kodwa siyayibona imizamo kaMntwana ophindangele nawe shele ukuthi sila sikhona yilolu uhambo umntwana waphindangele asiyalela lona. Ngiyakhala-ke shele ngithi ngikhala kuleli lodliso kodwa ngibe ngijabula ngilivulile ngoba uma namhlanje kuthiwa uShele ungu-MEC wakwaCopta ngidawu noma ngabe izindlu ezodala ngithi hayi nala ikhudeli ingekho khona siyajika izinto bebemaphezu kwamatafula baze bathi lobuye uJesu nami inhlanhla induna zenkosi. Ngesikhathi nje sisadidekile sonke indlula mithi yamakhosi yathi hayi nethulela nangu undunankulukazi. Sididekile sithi ubani ozoba undunankulu umntwana ngoba engasekho lo. Sathi lokhu sithe sibheka undunankulu bekuwumntwana waphindela. Uma engasekho sadideka ukuthi kuzokwenzekala kanjani. Kodwa indlula mithi yamakhosi yathi umfundisi uthula sizojeleza kuyo seundunankulu. Sathi induna zenkosi hawu kwasakhona ikhudeli ingekho ngakhalanga. Kwasokuthi ngomhla ka-29 May kuwo lo nyaka nina nahamba nawo vota shele lana ngisho laba bayovota. Ukuvota kwenu ashintshe izinto. Namhlanje sinondunankulu kaZulu kodwa MEC kaKhokha awuzahlangana. La sinenkinga shele esicela ukuba usilungisele yona. Yebo shele siyabonga siyathusa ukuthi induna ukhona upeni ezixoshayo. Kodwa sisacela shele usivulele kahle indlela. Ukhona induna ezisacindezelekile. Kukhona induna ezizinduna ekuseni emini akaseyona induna. Kukhona induna ezizinduna ntambama ngakusasa asezonile. Kukhona induna ezisatshiswa ngokuhola zibanjelwe imiholo. Kukhona induna ezigcina zingazazi ukuthi zizinduna noma zisizonile. Kodwa ngoba wena shele khona uzosixazululela. Kukhona amakhosi shele angabekwanga yimindeni abekwe ipolitiki. Ukhona shele uzosixazululela. Lo mthetho owehlisa isithunzi samakhosi hayi shele akinamandla. Ukhokha kulesi sifundazwe uwe shele
kodwa ukhotha kuzwelonke ubulawayo. Awuyahlangana ngizosilungisela yona. Ngiyafisa-ke share ukuthi ngibonge lezi ndlu lezi. Noma isivumu sishona ngaphi zimile ebuduleni. Angubingelelanga Khaphaneka Mtitiyeni ama-scholars. Ngiphakama-ke la ngizonethulela u-MEC, ngizonethulela uNdunankulu kaZulu. Engena ngaya kuye ngathi share alikho iwodi ANC elenyanya njengowodi 4. Ukubi ANC akwazi ukuhlanza ukudla nakho ngabe siyahlanza usuku nosuku. Ihlanziswa ukwenyanya uwodi 4. Shemela kwawodi 4 sisalele emuva ngogesi. Yini sisale emuva? Yingoba yiwodi elabekwa kabi kusukela ngo-2000. Uma leshe ungena e-office uza nayo yonke inhlobo yokuwasha uzosiwasha namhlanje. Asinawo ugesi eZwati, kwaCebekazi, eMandundwini, koMgugu. Asinawo ugesi koMadrayini, koMpofana, koMagula, koNgada, koMnyandlwini, asinawo ugesi. Hayi ukuthi asinawo ugesi, yingoba singumfazi oyisaliwakazi. Bese kuqhwa ngisho imvuthu zesinkwa ezisuke zikhithikile kuthiwa yazisifanele. Kodwa wena shenge uthe ungena waphumputha wawusuthi hayi ngiya kwaMagula njobalela abakwamagula shenge uzobapha into yabo ebafanele. Ngiphakamisa-ke la umfundisi Buthelezi, uNdunankulu kaZulu, ube umholi we-IFP kuzwelonke ngolabantu abasha iminyaka ewu-11. Ube yilunga lesishayamithetho ePhalamende, njengoba esePhalamende nje ubuye esibili. Ube yilunga lesishayamithetho iminyaka esiyithupha, waphuma wayebhizinisini. Kodwa umntwana wamlanda wambuyisa wazoba umeya eZululand kusukela ngo-2017. Kwase kuthi ngoJuni kulo nyaka ngenxa yokuthule, ngenxa yesibili, ngenxa yothando analo iqembu lamthatha lamusa kushayamithetho. Lafike lathi akaphatha unyanga kwakhona. Ngiphakamisa isikhwada. Hayi manje ngiphakamisa uyahaka wemakalanyana. No.